Ngisakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusethene izinto, amavasha abahlosile. Bathu sokhuluso khokho bewe Sakhuleka kunina abakhulu hayikhona bogogo nomkhulu igama umfoka mbanje itsisa simbiza ngonduna kanjaba hayikhona yasuke yahlala impungu sihlebelela ulwazi izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba isisa kithi siyakhala sekukhona nenyanga zamanga izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga impungu ngayishikelela phansi. Wathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bewucima ngamanzi. Nina belembele qamanye amalembe ngokukhalipha usishaka kashaka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka. Ushaka kuyinkosi yasemashobeni ngiyakhuleka umhlaba wonke. Nasendaweni zonke nje la kuhamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe mawukuthi umusha kule channel. Ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa ngumshana wakwaNgcobo Fuze. Omashiya mahlangathi azoshumayela ngumzukulu kaFolweni umdumo kaThumbula Tshatatsha uTshatatsha kaPheshe uPheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhonjo. Kuhlala kuyintokozo enkulu kwembukelo wempunga yesintu ukuthi sifikela kwi-channel ethu enkulu impunga yesintu TV. Ngizokhumbula mbukelo ukuthi izwe likaMthaniya nomhlaba mkhulu kakhulu hayi kancane. Ingakho ngiyimpunga yesintu ngithi ake ngifune nje abelaphi bendabuko bake basondele la emphelandaba ngenhloso eyodwa yokulekelela abantu nokucathulisa abantu kuloko abasuke bedinga ukulekelelwa kukona. Zokhumbula ukuthi abantu baningi kakhulu ngiyimpunga yesintu uma kuukuthi mina mhlambe ngilapha ngizokwenza isibonelo ngeke ngibaqeda abantu baningi kakhulu abantu manje akufanele ukuthi ngempela ngingahluphi mina njengempunga yesintu. Yabona labantu baningi kanjani abalandela le channel 80,000 manje kubalekile ukuthi izinkalo zonke zibathola abantu abazokwazi ukuthi babe seduze nawe babe usizo. Namuhla ke bafowethu ngihamba nenye insizwa la umkhulu uMagabhela. Yebo ngihamba kahle mangisho njalo uhamba kahle impela nje kakhulu. Mnewethu asikubingelele sikwamukele kwi channel ethu enkulu impunga yesintu TV. Nami ngiyabingelela mnewethu. Mnewethu ngiyafisa ukuthi njengoba sengikubalulile ukuthi umkhulu Magabhela ngifisa ukuthi usitshele ukuthi umkhulu Magabhela ubani wakabani sibongo odabuka kuphi ubalekelela kanjani abantu ukuze umbukelo obukene emqondweni wakhe kukhanye ukuthi ba okwanogwaja umhlophe ugijima ehlungwini ukuthi lo mkhulu Magabhela ubani udabuka kuphi ngoba kubalekile ukuthi umuza ufuna usizo ulufune kumuntu owazi ukuthi unemvelaphi. Hayi umkhulu Magabhela udabuka endaweni yakanyuswa mubheka ngapha ngaseBorasili. Umkhulu Magabhela uyinyanga uyathandaza futhi. Umkhulu Magabhela ulekelela abantu abanenkinga ikakhulu ezintweni eziphathelene nomoya okumsamo wabo ngoba iyona into eyingqikithi nokuphila komuntu. Ekuyiyona futhi eyenza ukuthi umuntu abambeke ezintweni ezithile mabethu uyaziphatha ngezandla zakhe. Nalaba abantu abahambe belanda izinto mase zibahlupha uyakwazi ukubalekelela umkhulu Magabhela kulezo zinto lezo. Ngambe umnewethu umkhulu Magabhela angazi noma yimina ongezwanga ukuthi ngikuzwile mothi udabuka kanyusa kodwa asizange sibongweni ukuthi umfoka bani wakazuma Nqamalala amaphuma ephethe. Mnewethu la ubaluleke ukuthi uMagabhela uyinyanga aphinda athandaze inyanga. Yazi ngikhohle ukubuza uFogiyane khona inkunzi yenyanga ebengiyibizile la. Ukuthi yathandazana. Insizwa yakakhoza iyinyanga na ithi yona izizwana nokuthandaza. Manje mina sengazi ukuthi iyinyanga zizwana nokuthandaza. Kungabe kuwena mhlambe mnewethu njengenyanga kwenzeka kanjani ukuthi uthi uyinyanga uphinde futhi ukwazi ukuthandaza? Ngabe mhlambe lo muntu okwembethe owenza lo msebenzi umuntu oyedwa noma abantu abehlukene? Ngiyafisa ukuthi usibeke esithombeni njengababukeli. Hayi akuyena umuntu oyedwa uMagabhela nje uyinyanga nje eyimele nje gelekeqe. Ukuthandaza ngithandaza ngoba into engikhule ngayo esifana nensila kimi futhi ongeke ukwazi ukungihlukanisa kuyona. Manje ngaso leso sizathu ke leso ngithandaza ngoba ngiyazi ukuthi ukuthandaza lokho
kungivulelephi kwangivalelaphi ngaphumaphi la de kuthiwa khona ngeke ngiphume khona ngadlula la de bethi abantu ngidlule khona manje kungaleso sizathu keke mhlambe nomnotho sizohlabela phambili ngiyafisa ukuthi siphinde siqhubeke nokubachazela ababukeli ukuze bazi yonke into oyenzayo ukuze bezothi mabesondela bazi ukuthi luphi usizo abazolithola ungabe mhlambe uyahlola yebo uyahlola umkhulu Magabhela umnotho uhlola ngani uhlola ngesithunywa uchitha amathambo noma kanjani umkhulu Magabhela uhlola ngamathambo nesithunywa sibuye singeneke uma sifikele ngesikhathi sakho kodwa nje uma ufike endumbeni uzofika uhlolelwe ngamathambo umnotho umuntu owathwasa noma lento abantu abadala into evele yaqhubuka kuyena yabe futhi sizenzela yona ngoba ngiyafisa mbukelo ukuthi ngicacise lokhu ukuthi ebantwini abalekelela abantu akubona bonke abayoba nogobela abayohamba baye kuthwasa kodwa omunye umuntu liyakwazi ukuthi ithongo likhulume kuye kube yilona elimtshela ukuthi makufika umuntu lo muntu umsiza kanje lo muntu kufanele wenze ukuthi ngabe umnotho ena wathwasa uthwasile wathwasa kodwa eqale ngokusebenza ngesikhwama sasekhaya obekuyisona bekade siphethe ukhulu ngenxa yobudala ke bakhe kwasedlulisela kumina ke leso sikhwama leso ngokuhamba kwesikhathi ke lapho khona ke sengena ke leli khehla leli selithi lona ngihambe ke ngiyofunda ke manje impande ngendlela yalo okuyimpande ethile ngoba abantu mabelashwa kunempande ethile kufuze balashwe ngayo ngoba umuntu moyinyanga wenzi konke kunezinto ekuyizona ezispecific onjani ozenzayo nolapha ngaza abantu okwakuyona ke leyo mpande leyo okwakufuze ngiyifunde mina mhlambe mne wethu sisabalula konke lokho ikakhulukazi okuhlola ngoba umuntu uyathanda ukuthi ngaphambi kokuba ahamba athi uyofuna usizo kufanele aqala ahlole eqala kunomuntu njengamanje usibukela ophesheya kwezilwandle uhlabe kumxwela indlela okhuluma ngayo kweGoli kweKapa njalo njalo uyafisa ukuthi mhlambe umhlolele ngabe mhlambe ocingweni uyakwazi ukuthi uhlole ocingweni ngiyakwazi umuntu ukuthi ngimhlolele ngocingo kodwa noma ngingakuthandi ngiyengithanda umuntu engathi ngaba phambi kwami ukuze ngikwazi ukudonsa kahle inkinga yakhe ngoba ukuhlola kwami ukuhlola okuthinta umsuka wenkinga yomuntu nendabuko yakhe ngemimoya negazi lakhe evela kulo yena uqobo lwakhe ubalulela mne wethu ukuthi umuntu ohlola ngamathambo omunye umuntu uzofuna ukwazi ukuthi uma kwenzeka ukwenza ngokocingo uhamba uye esigodleni ufika wachitha amathambo ubambile lapho ocingweni noma kusuke sekusebenzisa isithunywa lapho ufike nje ngihlole ngamathambo kwaginqe ngibheke yonke inkinga yakhe bayikhulume emveni kwalokho bese mina ngithatha ucingo ke sengikhuluma na ukuthi into engiyitholayo ithi kuwe akuthi ngima ngiwachitha wena ucingo lo on ngifuneke ngwaginqe ngiyiphahle bese ke sengiyawafunda ukuthi ngabe ithini ke ngakho isukaphi bese mina sengiyakulandela sengikhuluma nawe mase singena ke sithunywe sokungena mina sesiyixoxa indaba ukuthi kusuka la oqala ukwenza eqala ukuthola ibizo lakhe nesibongo ungubani uthi mesufika usuphahla usukhuluma namathambo usuxhuma lapho bese yena uyakufonela usuyamtshela ukuthi nako ukukhulunywayo u1 no2 no3 kunjalo nje mina wethu kunjalo newethu asiphethe kwamanje ukuze sizokwazi ukubuya ngoba inhloso enkulu bekusawukuthi usitshele usazise ukuthi umuntu obalekelela kupha abantu umuntu obasiza kanjani abantu mhlambe ke mne wethu utholakala mamaphi nendawo ngoba unyuswa mkhulu uzoba khona umuntu mhlambe ozofisa ukusondela eduze azobheka azohlola uma efika endaweni yakanyuswa isiphi isigodi noma nje yonke indawo kuthiwa kwanyuswa uzofika nje athi ufuna kwanyuswa kangode uyobe sengitholileke lapho mbukelo wempunga yesintu TV inombolo lezo zibona ziloko ezivela escreenini sakho ezakho mne wethu uyokwazi ukuthi umthinte uzo ukuthi ungafika nini kuyena utholakala kuphi akunikeze futhi ama direction okuhamba uzoyofinyelela la isebenza khona asibonga kakhulu ke mbukelo wempunga yesintu ngokuthi ubukele umfanekiso oqoshiwe siyacela uthatha udlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu bese sithi nje impunga